Ukunixoxela nje ngendaba eSolundi. Yazi ukuthi ngolunye usuku ngikhumbula kahle kade ngibuka i-TV ngiyihlelele nje. Kona kade ngiphisiwe. Ngifuna ukuyiyela laphana e-toilet yabo ngiyochitha. Kodwa-ke ngathi kwaqondana ngoba kwaba nezwi elithi kimi phuma manje. Iy'khathi zakhona kade kungaba u-9 lapha. Izwi lelathi phuma uye ngaphandle kanti vele kuqondene ngifuna ukuya e-toilet yabo ngiphisiwe. Hhayi, ngaphuma. Niyazi nje vele uLundu kumnyama thu emakhaya. Kusemakhaya-khaya-ke lapha. Uma ufuna ukubona kahle ubona ngethushi nje. Ayikho enye into. Uzilayitele nje ithushi lakho nje, hhayi, thola indlela yakho. Kodwa ngoba indawo kanti ngiyazi kulula nje. Yabo bengazi ukuthi hhayi, igumbi langasese i-toilet lapha. Ngathi mengihamba azange ngize ngifike. Kwaba nezwi elikhulumayo. Ngathi mengilalela ukuthi ubani okhulumayo. Yazi lezwi leli lakhuluma into eyijulile engeke ngize ngiyidalule la, yabo. Ngoba ngicabanga ukuthi lokho kubalulekile ukuthi nikwazi futhi ngeke nize nikukholwe. Kodwa-ke into engayibamba izwi leli lathi kimi, uyazi ukuthi njengoba ulana manje, le ndawo lena-ke seyingcwele. Hawu, ngazibuza-ke mina ukuthi hawu kanjani manje? Laphinda kizwi. Njengoba ngizibuza kusho ukuthi lento ngiyayicabanga, kanti izwi lilalele lento engiyicabangayo. Lasho into efanayo, lathi njengoba ulana-ke manje, le ndawo lena seyingcwele. Ngadideka kakhulu ngoba isikhathi esiningi iy'khathi la ngazi khona ukuthi izwi leli mese lifikile lifuna ukukhuluma nami. Ngiyazazi lezo y'khathi. Kodwa-ke kade ngingacabanga ukuthi kuzoyenzeka lesa sikhathi. Ngizwa izwi lithi akhe ngiphume ngiye ngaphandle. Lakhuluma izwi, lakhuluma. Kodwa-ke ukukhuluma kwalo kade kuyisifanekiso esomuntu. Kodwa-ke ngeke ngize ngisho ukuthi umuntu wala emhlabeni, yabo. Kungenzeka ukuthi mhlampe kube nomuntu omenami, ngeke aze ambone lo muntu loyo. Kodwa-ke lento kade ikhuluma njengezwi, ngazi ukuthi lento iphambi kwamanje. Qhubeka-ke ngalalela ngoba mina vele ngiyalalela. Ngalalela yonke inkulumo ekhulunywayo. Kwathi kuphela-ke izwi leli ngizochaza ukuthi lalithini kwezinye iy'ndawo engibona ukuthi hhayi, ayikho inkinga-ke phela ngingayikhuluma lento le, yabo. Hhayi, ngaqhubeka-ke ngangena e-toilet-ke ngayenza lento engiyenzayo ngaphuma. Izwi leli lathi kimi, njengoba ubona le ndawo kuyo kunemikhumbi mkhathi, inamandla le mikhumbi mkhathi, kodwa ayihambelana noma ubani. Yathi le mikhumbi mkhathi ekhona ijulile futhi ifihlakele. Abantu abaphila lana abayazi yonke lento le. Kodwa wena usuyayazi and kusasa khona okuzoyenzeka. Kube ubufakazi kuba lento le ngiyikhulumayo. Izwi lathi le mikhumbi mkhathi ixhumana kakhulu ngegazi lomuntu, yabo. Kusho ukuthi ngamanye amagama-ke lento isebenza nge-DNA. Ukuze-ke le mikhumbi mkhathi isebenze, izosebenza ngesimo se-DNA somuntu wakhona. Lathi izwi le mikhumbi mkhathi ekuhambeni kwesikhathi kuzofika-ke lana-ke abantu bazoyisebenzisa-ke le mikhumbi mkhathi. Bazongena phakathi kuyo baye endaweni ey'julile.
ikakhulukazi mekuphoqa-ke ukuthi isikhathi esifikile ukuthi abantu babe nolwazi ngokujula kwemikhumbi imkhathi, bakwazi ukuya endaweni ey'julile ngayo. Iyona-ke indlela eniyosebenzisa lokho-ke ukuthi niphume la emhlabeni niye kumanye amazwe. Kodwa-ke niphinde futhi nibuye. Kwathi-ke kusasa-ke ekuseni mengivuka, ngingakayisho lento le, ngifuna ukunichazela ukuthi isimo sami abantu abaningi banokusho ukuthi mina ngiyingilosi. Abanye bayakholelwa lokho ukuthi ngiyingilosi, angisiwo umuntu nje ofana nabanye abantu. Kodwa-ke mina ngeke ngize ngiyikhulume lento, ngivele ngiyithulele mina ngoba into engiyaziyo akumelanga ngiyikhulume. Mengabe abantu khona into abayibonayo, khona into abayisolayo, ngeke ngize ngibaphikise futhi. Ngiyabonga. Mina ngikhululekile ngoba iqiniso ngiyalazi, kodwa-ke iqiniso isinto engayilikhuluma ngoba angicabangi ukuthi abantu basezingeni lokuthi bayizwisise yonke lento leyo. Abantu nje abantu bazophikisa, bangaqondi kahle, bangayizwisisi yonke lento leyo. Bafaka amanye amagama bathi ayikho yonke lento, lo muntu lona ukajena yonke lento leyo. Ngoba ngikhumbula kahle ngelinye ilanga nginokuyihambela la ngivakashela abantu, ngifundisa abantu ngolwazi endaweni nje la ngikhona, yabo. Ngoba ngesinye isikhathi izingane zingibona ngigqoke ingubo emhlophe zithi hawu nangushembe, nangushembe. Basho njalo nje izingane nje, ngibonela ngushembe. Ngithule nje ngehlekela ngithi izingane zayikhulumela. Abantu mebengibona babona ingilosi, kwaba nomunye wesifazana wathi kimi, kahlala kusuka wesifazane ethi ngithi ugogo nje, umuntu omdala, ukuthi yena akabonakali ngathi ugogo. Ilabantu abadala abakhulayo kodwa nje bangabonakali ukuthi ugogo lo. Wathi kimi engibona nje athi hawu, uyazi ukuthi ukubona kwami nje wena awunasono, umsulwa nje phakathi nangaphandle. Futhi siyalazi iqiniso ukuthi abantu abadala bayikhuluma into engekho. Washo njalo nje ajabule, kade ejabulile nje okwangempela, hayi into okudlala, yabo. Kade ajabule nje isitalo. Kube ngesinye isikhathi mengivela nje umuntu ajabule lokho ukuthi ufuna ukuwa. Kodwa ejabule ngale ndlela le ukuthi azi lento lo muntu engimbonile, hayi. Khulume nje kodwa into enhle. Ungani ngikhuluma lento le? Ngizama ukuthi ngichaze kahle ukuthi mengizoyikhuluma lento engifuna ukuyikhuluma emayelana nento eyayenzakala lapha eNolunda. Nizwisise lento engizoyisho. Ngokweqiniso khona into ejikelezayo la kimi. Kungenzeka ukuthi abanye abantu lento le bangayibona, yabo. Ngiyayazi lento ukuthi ngeke ngize ngiyidalule lento le ukuthi yini. Ngifisa ukuthi abantu bayibonele nje ngoba yazi ukuthi uma ukhuluma into omunye umuntu naye uzobathi ya nami nginayo lento le, nami kunje, yabo yonke lento. Ekubeni kungekho njalo. Kunento ejikeleza la kimi njengomkhumbi imkhathi. Lento inamandla kakhulu ngendlela eyingcwele. Engicabanga ukuthi esikhathini esiningi abantu uma bebona ingilosi kimi basuke bebona lento le, kodwa ke bangeke baze bayichaze ngoba ijulile lento le, ayichazeki nje isitalo. Ayichazeki. Noma ungayichaza ulwazi lwakhona lujulile, yabo. Manje lento yajikeleza. Izwi lelengalizwa likhuluma nami lathi khona imikhumbi imkhathi la. Lasho ukuthi kusasa ekseni uzoyibona yonke lento le. Lento ejikeleza la kimi inesimo esiduma ngayo engiyizwayo mina mengazi ukuthi khona vele imikhumbi imkhathi endaweni, okanye umoya ojulile onamandla othintene nomkhathi ngendlela ejulile ke futhi emangazayo. Angikhuluma ukuduma lokho abantu abakuzwayo endlebeni, angikhulumi ngalokho ukuduma lokho. Iduma lento ngiyizwe ukuthi hayi khona okukhona la endaweni. Lapho ke ngibe ngazi ukuthi hayi khona imikhumbi imkhathi. Kumbule phela imikhumbi imkhathi ingabe endaweni ingabonakali. Ngesinye isikhathi ibe ngaphekwe ekhanda lakho ke. Uzwe into esindayo kodwa ke ungayiboni, kusuke kuyimikhumbi imkhathi ngesinye isikhathi.
Lento yenzakala kakhulu mingabe izulu liduma nje imvula iyanetha. Uzwe kahle ukuthi hayi khona into enkulu ephezulu engisindayo. Imikhumbi imkhathi ke le ejulile ekwazi ukuthi ingabonakali kodwa ibe khona lapha phezulu. Yabo yonke lento le. Imikhumbi imkhathi eminingi eyintabeni emakhaya langaphansi komhlaba isuka ikhona lapho. Futhi ngaphakathi khona abantu abaphilayo kuleyo mikhumbi imkhathi. Abakwazi ukuphuma baze la emhlabeni bayenze izinto okuyizimanga baphinde futhi babuyele khona ekujuleni kwakhona kulezo zindawo. Ayikho into engekho lapho. Yabo yonke lento le. Fine. Ngithi ke manje ekseni mengivuka ke ngizwe ke lemikhumbi imkhathi iduma, hayi into okudlala. Idumelana nalesimo lesesikimi esingumkhumbi imkhathi. Kusho ukuthi kuba isayini ukuthi hayi vele lezi zinto lezi zikhona. Manje isimanga lento lena ayivamanga ukwenzeka. Yabo. Yazi lento lena ijulile. Ngathi mengizwa lento lena ngaqala ukuthi ngijwayele. Ngikhumbula nje kusasa kwakhona ngacela ukuthi mengafuna ukuhamba ngedwa. Cela nje ukuthi bangiphelezele. Ngikwazi ukubona nje kahle indawo lapho Lunde. Ikhona ivideo engayenza bengakayipost kodwa ke ngenze ukuthi ngiyipost yabo. Kodwa mengiyiposta ke leyo video leyo ke ngizoyenza i-exclusive. Ngadocumenta vele ngihamba lapha entabeni. Ngifuna ukuzwa lesimo lesi engitshelwe sona ukuthi hayi izwi leli lakhuluma khona imikhumbi imkhathi la. Ngayizwa ke yonke lento leyo. Iduma. Manje isimanga into eyenzeka naye. Kwathi mase ngihamba ke lapho Lundi ngeza ngapha eGoli. Uyazi ukuthi lemikhumbi imkhathi kanti ixhumene nami ngendlela ejulile ukuthi kanti ngasafuna ukuyeka ukungazisa ukuthi ikhona lapha. Ngizwa nje iduma. Insuku futhi nje ebusuku vele nje umkhumbi imkhathi lo ngapha kimi kanti uduma ngamandla ngefu. Kodwa ke ukusuka kwami lapha kwaba ngathi distance nje yabo. Ngingasho ukuthi eduze nokuthi ngifike ke ngapha eGoli wathula ke umkhumbi imkhathi wangasaduma. Kwaba nento ukuthi buyele emuva. Yazi kube ngintshela yonke into kade nizozwisisa kahle kahle ukuthi kusho ukuthini konke lokho. Kodwa ke lokho akumelanga ngikukhulume. Kuyinto nje personal kimi yabo. Kodwa ke ngathi mengifika la eGoli yathula thitu. Yathula thitu kusho khona ukuthi hayi sengisukile ke lapha la khona imikhumbi imkhathi ngoba kusho ukuthi la eGoli nje ayikho yonke lento leyo. Kodwa ke mina ngesimo sami esomoya ngayenza into ukuthi awuthi ngibuyele lapha ngikwazi ukuxhumana nale mikhumbi imkhathi. Ngaleso simo ke leso ke kwenzeka ke kakhulu ke ukuthi ngiyizwe ke ngingapha. Kusho ukuthi ke ngamanye amagama ke into eyenzakalayo lapha noLundi nemikhumbi imkhathi lekhona lapha ngizoyazi ngikhona la. Ngingayanga le. Kodwa ke ngiyazi ukuthi ukuya kwami lapha kuyajula kakhulu ngoba izwi lathi kimi singayikhuluma lento le. Kona vele ngizobuyela kunezinto engizozenza lapha enginobufakazi ukuthi ukuzenza kwami lapha kuningi okuhle kuzenzeka. Ngoba ke kwathiwa le ndawo lena seyingcwele ke manje ngoba nganyathela lapha. Uyabo. Emva kwalokho ke kwaba nezinto eziningi evelayo ezihambelana nezwi leli engalizwa lapha. Ubufakazi bakhona. Kodwa ke ngiyakwazi ukuthi nanoma ngapha eGoli ngixhumana nale mikhumbi imkhathi. Lokho futhi kungenze ngaba nogqozi lokuthi la ngihamba khona endaweni la khona izintaba. Sengizokwazi ke manje ukuthi hayi mengizwa yonke lento edumayo la kimi ejikelezayo. Ngiyazi ukuthi ikhona ke leyo mikhumbi imkhathi. Ngoba izwi lathi lemikhumbi imkhathi inabanikazi.
kusho ukuthi ukusondela kwakho laphana mengabe ixhumene nawe izoqala ke ukuthi isebenze. Lathi izwi abelungu bafuna kakhulu ukuthi bathole labo bantu labo babasebenzise, ngoba isikhathi esiningi indaba ziyaphuma, indaba zinokuphuma nizwe ukuthi endaweni lapha eintabeni kwaba nomuntu oyalaphana wanyamalala. Esikhathini esiningi labo bantu labo abanyamalalayo kusuka kuwukuthi baxhumene kakhulu nemikhumbi mkhathi. Le yenza ukuthi ukusondela kwabo lapho ke imikhumbi mkhathi ke le iyaqala ke ukuthi isebenze. Manje abelungu bafuna abantu abanalelo gazi. Bafuna abantu abanalelo gazi bakwazi ukubasebenzisa baba manipulate ukuze ke manje bakwazi ukusebenzisa lemikhumbi mkhathi lapha. Bayenza into abafuna ukuzenza ngoba abelungu abakwazi ukuya kule mikhumbi mkhathi le. Abakwazi nje start. Abakwazi nje nokuyisebenzisa. Futhi akekho umlungu onalo igazi lakhona ukuthi lemikhumbi mkhathi isebenze. Abantu abansundu. Kodwa ke laba abakhethiwe abaphiwe lokho ukuthi bakwazi ukuyisebenzisa. Kodwa ke ukuyisebenzisa kwakhona umphathi walowo mkhumbi mkhathi uyakwazi ke ukuthi mengabe ahamba nabantu bakhe ngokuthi yena uwukhila ukuthi umkhumbi mkhathi lo uvuleke, akwazi ukuthi bangene lapho phakathi ke ebese ke kuyahanjwa. Uyena ozokwazi ukuthi mengena lapha ngaphakathi kulo mkhumbi mkhathi ngichofa liphi ibutton yiliphi elisebenzayo ukuthi lokhu kuzongithatha kungise ngapha. Akusinto ongayifundela umuntu onsundu onegazi lakhona elixhumaniswe nomkhumbi mkhathi lokuthi ukwazi ukusebenza. Iyozenzakalela yonke into, ulwazi lovele lube khona ebese konke kuyahlangana. Futhi nje esikhathini esiningi lento isuke ijule ngaleyo ndlela leyo ukuthi mengabe vele umuntu ozindlayo ofikile lapha na kule simo lesokuthi lemikhumbi mkhathi mesondelene nawe ekwazi ukuxhumana nawe isebenze futhi kuzoyenzeka kanjalo. Yabo. Video la ngifuna ukuthi beyinde kakhulu. Kodwa ke mengithi nje ngiyindlulise lento leyo ukuthi lemikhumbi mkhathi khona inabantu bayo. Kodwa umuntu okwazi ukuthi axhumane na ivuleke uyakwazi ukufaka abanye abantu ngaphakathi. Angikhulumi ngabantu abawu-50, 100 kuya phezulu. Kuyadependa ke ukuthi umkhumbi mkhathi lo wakhona uthwala abantu abangakanani. Angikhulumi ngabantu abawu-10. Yabona kumkhumbi mkhathi lo kimi ngiyakwazi ukuthi ngiyisebenzise ngendaweni ejulile. Yabo, ngaphansi komhlaba abanye babiza hollow earth. Ngingenelele endaweni ejulile. Ngibuye futhi la. Futhi lo mkhumbi mkhathi okimi phakathi kunabantu abahleli kuyo abayenza ukuthi ibe nesisindo, ngoba isikhathi esiningi phela umkhumbi mkhathi awusebenzi ngomuntu oyedwa. Angithi phela kuba umphathi osuke ephethe. Yabo, umelusi asho nje ukuthi khanjwa kanjani. Ebese ke laba basemaceleni bayakwazi ukuyishayela lento le iyelami khona. Wena okwakho nje ukuthi izwi lakho ke libalekile. Ngaphandle kwakho ke lo mkhumbi mkhathi ngaleso sikhathi ngeke uzukwazi ukusebenza. Kumele ulalele wena into efanayo ke le. Manje ke mengithi ngiyindlulise lento le ngoba ekade ingidla kakhulu ukuthi angiyikhulumi lento. Yebo, izwi leli lathi melifika lakhuluma into ejulile emayelana nami nezulu. Akusinto engayidalula ke la ngiyikhulume, kodwa ke okunye kade kumele vele ukuthi hayi ngikhulume nginitshela ngemikhumbi emkhathi ukuthi lezi zinto lezi ningayithathi kancane. Ezinye zisemanzeni phakathi ngokujula kwakhona, eziningi seyintabeni. Ezinye ke angithi phela ngesimo somoya ngendlela engayibeka ngokuthi umhlaba nomhlaba, kunomhlaba ngaphakathi kuneminye imihlaba ejulile ukuthi eminye imikhumbi mkhathi idabuka khona lapho. Kodwa ngesikhathi esiningi lemikhumbi mkhathi vele emanzini naseyintabeni. Yabo, into ekhona. Kodwa ke phela umkhumbi mkhathi ujulile. Uyabona lento moyibona nje ukuthi mhlawumbe uyayifanisa ke uyibona lapha ibe nokhanya. Ikhona into ejikelezayo kahle kahle. Umkhumbi mkhathi ke loyo
iyakwazi ukuthi noma iseduze kwakho ke ungayiboni kodwa ibe ilapho ke phambi kwakho. Yile simo ke esikimi nawe ongakwazi ukusenza. Engifisa kakhulu ukuthi vele ekhambeni kwesikhathi ngibafundisa abantu ukuthi umkhumbi mkhathi lo ngaphakathi kuwe uvuselela kanjani ukuthi ukwazi ukusebenza. Uyizwe lento ejikelezayo. Bakhona abantu lento bayizwa nje ijikeleza esikhathini esiningi. Bathuke nje bayibuza ukuthi ayini lento eyenzakalayo. Yabo. Kodwa ulwazi ke lolu olujulile futhi oluxhumene kakhulu namaZulu. Ngoba kahle ukuza kwamaZulu lana endaweni kulomhlaba beza ngemikhumbi emkhathi. Hayi imikhumbi emkhathi ephathekayo. Isimo somoya lesi esijulile esindlula into eyenyama. I-technology enamandla kakhulu. Ekithi sonke ufuna ukuntshela ke lapho ke wonke umuntu naye lento le. Wonke umuntu naye lento le. Kodwa ke kuba isimo sokuthi ukulungele na ukuthi lento ke ivuseleke ikwazi ukusebenza. Ngoba yabona lento le ukuze ke ikwazi ukusebenza awukwazi ukuba umuntu okhohlakela ngeke izisebenze. Ayisebenzi nje. Ifuna nje umuntu axhumane nenhliziyo ngothando olunganambandeni lokuqala. Ungaphili la uphile la phakathi enhlizweni yakho. Ukwenza lokho nje uba umuntu omsulu. Ayikho nje into yokungcolisa. Ngoba uyakwazi ukuxola, uyakwazi ukudlulisa, uyakwazi ukuzwisisa isimo. Awuhlali ke lapho ukuthi uzofuna ukwenza into embi nokukhohlakala kwakhona lutho. Yabo. Into enjalo ke. Kodwa ke wena kumele ukwazi ukuthi lento iyajula ke ezintabeni kunamandla. Mhlambe ke ngelinye ilanga ngizochaza kahle futhi ekhambeni kwesikhathi nginibekele kahle lento le. Yilokho nje ngifisa ukusho.